igqi siqala liyagqeza nje. My name is King Asho ufana kuzwa phansi eshowe. Ngeke ngizisho ibongo zami ngoba nazi ukuthi ibongo zami zinenhlambe esabekayo futhi mangazisho ngaboshwa. Hey bafowethu sivuthiwe la inqola ivuthiwe inqola mina bafethu ivuthiwe. Hey fuse wena mase ukufaka amalinje endlini wesho isikweletu. Bafethu ngonazi nani ukuthi iAsho TV initholela indaba. Please subscribe la bafethu uthola indaba zijoba zinjalo indaba zethu bafethu. Uyibheke wena ukuthi win airtime bafethu siyayidedela nje siyayidedela. Mawungena ufonela ubhebe vele ucuthe nje sokunika airtime vele ufonela ubhebe wakho. Kwi sidlule lapho. Bafethu uNjoko ujabule wafa bafethu. Abaculi bafike bavakashela kuba abaculi. Siyabona uJava sabona into encane kanye nabanye bafethu ujabule wafa wase evele ethi nje nansi inkomo ngimxoshisa ngayo abafana abadala. Kunina nidlala kunina njani emva kuba bephahlaza amadombolo wanibona bephahlaza amadombolo ngokusho into encane. Siyabona beposta bonke abaculi beyijabulela lento ukuchonywa kwenziwa yonke into no ungobe. Hey nathi video lapho bekulentuzwa khona ke esebanika lenkomo lena ke ngoba sibabona ngechithize egcekeni. Siyabona beya ngakhona esibayeni. Siyabona kiwa ngakhona esibayeni. Siyabona umzobwadla yabona ukuthi encane lapha namba ngathi let's pull abazoda kusicebe siyabona majiva nomfana omdala fethu beyikhala bafethu ngempela nali uqala uNjoko lapha nezwambo likhomba ke nofuzane nejazi. Fethu inhle lento inhle kakhulu ithobe kuqhulwa amancoko nje ukhululekiwe engekho indaba zokumatha laphana ukumta lapha namancoko bafethu njengoba sibona namapheja abo uyabona nje lokho kwenzeka yonke lento le indaba umntalabhani omncane ukuhlekisana nomgundo kaNjoko. Hey uNjoko uvele wakho umuntu onenhliziyo embi ethi uNjoko cha mina angikunda esalingamgodi hlekwe leyo nto ke sibabone nokhuzana beposta futhi nabo besho bethi hawu hey bengamazi ukuthi uJive unamanco kanje ngokubona nje yabona kuyahleka ukukhululekiwe akunankinga. Bafethu abaculi bayezwana bafethu abaculi bese uba yilabo ke phela kusikhwili phambana nobhonge ngeke ngisho sobani ngoba angikempini kodwa nje kube yilabo ukuthi abavele yabo nje bayahleka bakhululekile abantu nankinga. Manje emculweni singaphula abantu singadla abantu bafethu amapinca ngendlela amaningi ngayo bafethu. Hayi niyabona bafethu niyabona nje ubumbano lodwa mancono seyonke into yeah.